Balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Ukube Ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesihlanu. Hey, ake ngivuke. Izinto phela manje sezingihambela kahle. Sekunamatekisi ayishumi. Hawu, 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 hawu uyasebenza umfo kaMntunga madoda lo yimi. Hawu. Kodwa manje khona engikhathazayo. Kazi umngani wami umjalifa washonaphi? Hawu umjalifa. Hayibo. Ngoba ngike ngaya ngomcinga ekhaya kubo. Wathi umfowabo omncane akekho, wagcine wamgcina ehambile esabathini akaphinde wabuya. Kodwa uthe mhlambe wahamba nentombi yakhe lena yangapha lapha eMphazima. Eyo, kodwa engasabuyi pho umngani wami. Mangithi ngimshayela nocingo alingeni. Ngizoyenza kanjani lento? Kusamele ke ngiyomcinga ngoba ngiyazi lapha kubo kwentombi yakhe ukuthi ngizomcinga impela. Ngiyazi kubo kwentombi yakhe lapha ihlala khona. Ngingazi uma ngamtholi inkosi yami. Phela kumele ngibone manje ukuthi ngiyaceba. Kumele ngimuphe imali umngani wami. Abone ukuthi uyaceba umngani wakhe. Ha, usukaneni madoda. Wadla mfana kaMntungwa. Hawu suka madoda. Sikhulu! Sikhulu seyinkulungwane wena odla iphayi uze uyamele ngobonde. Ha ha ha. Ngiyakutshela mfana wami. Usuka madoda. Ake ngihambe ngemsebenzini. Ngiyobona isitori sami siqala kanjani. Hawu usuka madoda. Asikhulu, sikhulu senkulungwane, sikhulu, sikhulu senkulungwane, abakwasikhulu, amlume Bobby mlu, mlume Bobby mlu, mlume mfana wami, uthengani boy? Hayi ngizothenga amagoslozi. Hayi khululeka mfana wami amagoslozi, ngizokunika mahhala yena. Awusho, awukwenza lutho umkhondo womfowenu namanje. Hayi siwutholile, ubhuti uvaleliwe ejele. Kungene ifoni izolo. Hawu, uthi ubosheleni umngani wami. Awuzwanga lutho nawe? Cha angizwanga lutho. Hayi, kulungile ngizohamba ke ngiyombheka. Hawu kodwa umngani wami madoda. Kaze wenzeni ngoba isonto elunge kangaka. Okay kulungile mfana wami, bye bye. Hawu, kaze ubosheleni umngani wami madoda. Hey nabantu bagcwele kakhulu namhlanje lapha angikwazi ukushiya ngizobona kusasa. Hey. Anti izulu lisabeka. Yaselihloma kangaka madoda. Ey ngisho anovalo futhi ngizongifikela kushisa nje okumangalisayo. Ngilapha endlini encane madoda ngedwa. Hey lakho lamboza impela. Kaze sekwenze njani? Hey phela abantu baganga ngezulu. Hawu ayi ake ngiqede lapha endlini encane ngihambe ngendlini ngibuyele lapha esitoro. Oh sengaze konakale phela. Kukhona ongakuphethe. Awu! Eheni! Lase ngigabula kangaka ngishaye lengishaye enyaweni kimi. Eheni bo! Eheni bo beleni! Nakushawa izulu Nkosi yami. Kaze ngoneni. Awu bakithi isona esingaka ezweni. Hayibo. Oh, kanjani amadoda la? Nangu umuntu efa. Sondelani phela, sondelani ngapha. Nangu umfo kaMntungu efa phambi kwethu. Hayibo. Sondelani madoda. Yiphi indlebe? Sondelani bo. Bamba ngapha, bamba ngapha. Hayi phela qina ndoda, qina. Hayi man. Hey. Libi leli zulu izulu lihloma ebile liduma nje. Hey, nangu umuntu wathula. Uvele wathula madoda. Eh, Uthumana. Gasela sibambe gasela. Wesikhulu. Yiphi indlebe? Awunayi le ndoda igijima. Vimbeni bo. Vimbani bo. Umuntu ungakasehlanya nje. Vimbani bo. Awunaki igijima. Ilakhuluma lelizwi. Hawu baba wami. Baba wami ngixolele phela. Ngiyaphuthuma ngoyilanda. Baba wami sengishiyele imoto ngihamba ngenyawo baba wami. Oh, madoda. Siyasibamba ke esanamuhla, yethamelani esilandelayo ngokuzayo.